Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama Pastor Ningi. uNkulunkulu akakulonde kubusise. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe kule channel, uyalike. Ungaba kakhulu ilunga lale channel. Uma uyilunga ukucontribute ngemali engango-9 rand njalo ngenyanga. Sibheka la udaba olukaTholi Nzama 2121. Tholi Nzama 2121. Tholi Nzama. Othi-ke ngicela ukuze ukuthi-ke uma ngabe uphuphe ujamu kushoni. Nake singakusho ngojamu. Ngasho into ehlukahlukene based on your culture, maybe family belief, inkolo njalo njalo. Kodwa nake singakusho akukasi kuba uphawu lubi uma uphupha ujamu. Kungenzeka uphuphe ujamu kuba uphawu luhle uma ukudla osuke lokuchaza inhlanhla, ukuthuthuka, ukuphumelela nokubusiseka okuzofika kungekudala. Uma uphupha futhi ujamu kuba uphawu luhle uma udla, lungabili uchaze nje inhlanhla nezibusiso ozosifumana nokufezeka kwezinhlelo zakho ngempumelelo, yabona. Futhi uma uphupha ujamu singakuthatha njengophawu lubi kwesinye isikhathi uma udla, ongeze mhlawumbe luyisexayiso ngokuthi kumele uqaphele mhlawumbe imizamo yokuthakatha ukugadla ngedliso. Kusho ukuthi kuyodependa ukuthi ngesikhathi udla uzizwe kanjani wena. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uyidliso kuyenzeka ungayiphupha into imnandi uyidla, uthi phakathi nesikhathi uthi uyayidla ubotha ibolile noma inezinto ezinye ezingalungile kodwa busuyidlile vele, yabo. So lokho vele kuwuphawu lwedliso. Number 4, uma uphupha ujamu kuwuphawu luhlema ubovu, lusho uthando olunzulu nolomnene futhi olugcwele injabulo noma ke olusha noluzothokozisa oluzokuthokozisa oluzofika kuwe ungalindele. Kusho ukuthi ngenzeka uphupha ujamu obovu nje kube kuyinto ekhuluma ngothando nabantu nalo muntu osukuzomthola ozokunika lolo thando lolo mhlawumbe okuwumuntu mhlawumbe omnene ozokwenza uhlezi mhlawumbe ujabulile ngaso sonke isikhathi, yabona. Number 5, uma kungenzeka futhi uphuphe ujamu siyithatha njengophawu luhle uma uphuzi noma kuyelo. Uphuzi, into ephuzi, into eyelo, lapho kungakhomba inhlanhla yengcebo, kungakhomba inzuzo ethe xaxa, kungakhomba ukuthuthuka ngokwezimali, yabo. 6, uma uphupha futhi ujamu kuwuphawu luhle uma unikezwa lo ujamu noma ukuthenga, lungasho ukufumana umusa nobubele nezibusiso nomzuzu okhethekile wedlokotho ezinhle empilweni. Number 7, uma uphupha futhi ujamu sikuthatha njengophawu lubi uma ubolile. Lokho kusho ukuphoxeka nokudumazeka okuzofika ngenxa ke yokufekela mhlawumbe kuyinhlelo zempilo nokuhluleka ukuyicabela ikusasa eliqhakazile empilweni. Futhi number 8, uma uphupha ujamu kuwuphawu lubi uma ubolile, ngabe lichaza nje ukungalungi kwempilo nokungaphumeleli kokwenzayo noma ungatholi umvuzo owulindele, ngabe kwezothando, ngabe semkhakheni wakho nje empilweni yakho, yabona. Kodwa abanye bayakholelwa ukuthi ujamu ungaphinda uchaze iladi, angazi. Uchaze lento leyiladi mhlawumbe engafanele mhlawumbe yenziwe, kungaba ke iladi, ngeke sazi ukuthi ke ngaba iladi labantwana noma iladi nje lezidalo lezi ezijwayelekile labantu abadala. Kodwa ke sikhuluma ngojamu la besiphendula ke la uTholi Nzama 2121 bebuza ukuthi uma ngabe uphuphe ujamu kushoni, cela ukuze ngaphu. So siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akakulonde kubusise. Kuleka